Mina nguMandlovu oshadile kwaMthiyane ngokuzala ngisengane. Ngizizwa ngijabulile nje kakhulu ngento ezokwenzeka la ekhaya. Ngomntwana wami omncane kunabo bonke abantwana bami ophumelele. Owacelwa uCebekhulu emhlanganweni enkosazana. Kuze kube manje-ke ngiqhubeka naye umkhwenyana uCebekhulu ebuncaneni bakhe evisemncane ngikhala ukuthi umncane. Cha, ngiyabona uyaqhubeka umkhwenyana wami kahle. Njengamanje kunomcimbi wakhe-ke namhlanje uzomkhehla umkhwenyana wakhe uCebekhulu usuka empangeni nendawo uzomkhehla la kwaMthiyane. Noma sekubuhlungu-ke sekwenzeka lokhu ubaba wakhe engasasekho, kodwa-ke uhambe ubaba wakhe semazi vele ukuthi useceliwe noma wayekhala ngokuthi mncane umntwana wakhe, kodwa-ke wagcina semukeliwe. Siyabonga, ngijabulile nje kakhulu, ngijabulile kakhulu. Njengamanje siyapheka manje, sipheka lapha amabhoda aseziwo ey'tambu, okhari baseziwo, silindele abakhwenyana ukuthi befike. Ngijabulile kakhulu, ngijabulile. Umkhwenyana wami ukukhombisile ukuthembeka ukuthi amthathile umntwana wami emncane, uyaqhubeka naye. Kuyimpumelelo enhle ekwenzekalayo. Ngiyathemba ukuthi sekuzolandela-ke manje umcimbi omkhulu womshado. uNkulunkulu emuhle, ngiyazi ukuthi futhi uzogcina futhi ekwenzile njengoba ekwazi namanje ukuthi akwazi ukumupha amandla ukuthi aqhubeke nomntwana wami, amlobole, enze konke. Ngiyabonga nje kakhulu, ngijabulile, ngijabulile kakhulu. Angazi ukuthi ngenze njani ngendlela engijabule ngayo.